Asibingelele mukeli sikwamukele kusoke isigaba sokugcina seloke nje uhlelo lakho iKaizer News Talk eyibukelayo. Ngiyafuna ukuthi sibhekela semthembu ukuthi umusuku uhamba naso Stand Out Foundation nikhuluma nawo amadoda isiphi izinto kakhulu ababhekana nazo ziyingqinamba. Mhlambe nalokubheka ukuthi bekhululeke kangakanani ekutheni bakhulume ngazi ingqinamba because ezinye izinto ezivelayo ukuthi abakhululekile abantu besilisa ukuthi bangakhuluma ngenkinga nje isuka imudla. Ngiphinde ngibonge ethu. Sisima ngeke ngachaza eqaleni athi umuntu oyindoda umuntu onenzothini akumuntu olula amakhanda amadoda yaqinile Yeah. indoda yakhiwanga ya njengomuntu wesifazane ngisho kwemukela ayemukela indoda kalula so kunezinto ukuthola uthi endodeni nje fanele lento ibizoyenza ibe simple kodwa uthothi ayidonsisi uyabona ngokuthi imaintain lento yokuthi indoda angene nje kafishane kuma services stand out adila kakhulu nezinto zakwa health Okay. afundise kakhulu izinto zakwa health Yeah. ungafaka lapho HIV testing Yeah. TB screening and nokunye in circumcision ukusoka baningi abantu sebesokile kade bengasokile Really. bayinto uyabona angithi ayisekho phela lemkhosi biyenziwa yokosoka so uma befika be stand out bekhuluma ngokuziphatha nokuyinakekela emphakathini emadodeni mayisehlangene Yeah. ngoba usiqale lapho you10 khona kunzima futhi ukwahlanganisa wona amadoda abantu abanzima kabi lobo uthi uyitshela nje indoda ukuthi ake sihlanganeni khona esifisa ukuxoxa ngakho okuzosisa phambili kanje ngikubuze kanzima kabi nje indoda ithi yini uzobexoxwa ngani lapho ikigoma uyozusho ukuthi hayi no ongenani sobe sinenhloko bese iqala ke lapha inwaye ikhala ethi hayi so ibona lento ukuthi njani ahlanganeke amadoda bese kukhulunywa lezi zinto ke ezibalekile ilemthetho nemtheshwana esuke istand out sesifika nayo ke njengoba besho basibuye besebenza nama social worker Okay. asuke sezo implementa ke lemthetho ka government asuke ayishayile ulukhuzana government seyibanikeza labantu besilisa ukuthi umthetho othize njengoba deke washo sisandile wathena kunemthetho othi ngenza isibonelo awukwazi ukuthi umdala uthanda nengane encane ngisho athi abenivumelene icala lelo uyabona Because kuyenzeka kwamanye ama instances uthola ukuthi mhlamba abakwazi ukwasebenzisa ebese mhlambe kuba ukuthi ugcina yenza nje isinomni kanjani because mhlamba uhleka nawe kuyisebenzisa bese thi yamlimaza icondom noma akaswani nayo okanye iqhumile kanti indlela esivele siyishutheke ngayo angithi icondom nje sengaze ngafunda namthanda awuyifaka ujahile uyabona futhi awuyifaka ungaboni uyabona ufanele uyifaka nje ubhekile nje kahle wazi ukuthi uyinikezile isikhathi uyivule kahle uyichecke konke ofanele uyichecke bese uyayifaka ngendlela ngesikhathi futhi esifanele ukuthi uyifake ngaso bese iyasebenza bese kuba ilento ke emfuna ugcina ngayo ezothi abe nesifo noma be STI noma be CPC for umuntu wesilisa bese enqena ukuye clinic basikhuthaza lapho ukuthi ama clinic akhona asambenze ema clinic ungagcini sesiye embizeni umuntu ngisho khonto engayidinga imbiza uthothi uyahamba uya lapha kulokhuzana kubantu abadayisa imbiza sofuna imbiza lokhu uchaza into engekho kanti into bizofika ujove uthola iphilisi ube right uhambe ubuyele ekhaya uyophephisa umndeni wakho baningi abantu bebesokile kade bengasokile angithi uyezwa amadoda beyishayela nje ngoba sibizana sithi nopholoneka ke masehlisa sixoxe maningi amadoda ade shaya ngopholoneka bengasokile uchazwe nakhona ukuthi ukusoka kubaleke ngani amadoda afundileke amaningi ngoba kade ngisho ukuthi ayisekho lesa sikhathi sasekuqaleni sokuthi amadoda behlangana adodisane acathulisane akhulisane kwakhiwe amadoda azoba obaba bakusasa abazokhuluma izwi einganeni njoba kade esho nje uTumelo la eduze kwami ethi ukujabulela ukufika kwestand out esikoleni ngoba siwenzile sabashintsha isimo bebecabanga ngaso baba abantu abangcono njengamanje osekufanele ke ukuthi ke bekhule nayo lento inkinga akizothi ingane seyifundisiwe esikoleni kodwa abazali ke balezo ngane ke abafundisekile sekuyashayisana ke manje ingane sizofika itshela umzali ukuthi kwenziwa ukuthi nokuthi nakho abakufundile umzali akazafundiseke sibona ezinye izinto lezi sike sibuka ukuthi mase sixoxa ukuthi mhlambe nanku ukhiye lapho walahleka khona
umzali naye akasilutho uthi umzali noma uxoxa naye omunye ubothi naye usadinga ukutshelwa lo muntu uyingane kwayena ngoba indoda kuyona intshebe nesisu uyabona nebhesi nokuthi ubhulukele kodwa izenzo nento ekhipha emlonyeni eyimfundiso nokuhamba kahle uthi uyindoda ube yimento kubantu abaphila nabo nezingane onazo ileyo nto ke engicathi ke i-standard sizama ukubridge leyo gap ekhona phakathi kwakho umuntu wesilisa no abe umuntu ongcono okade engelutho uma ubona ama cases angaka nje sikhuluma ngawo izo lezo zinto lezo mhlambe ke siyafisa ukuthi mangenzeka beqhubeke ngempela lelo vangeli lishumayeleke lingagcini selishumayeleka nje KCD kuphela lisabalale yonke indawo ngicabanga ukuthi amaphuzu abalekile kakhulu imphumelezo mhlambe nje ngomusho kodwa let's begin mhlambe with uTumelo before size kuwe eZandile lenyanga le ibaleke kangakanani ibaleke kangakanani inyanga kaJuly kuwena njengomuntu nje wesilisa osakhulayo mina I feel as if lenyanga ithuba lokuthi abantu besilisa bebe ne recognition yokuthi ngempela nathi siyadinga ukuthi siwazi ukuthi kumele sibe njani emphakathini njengoba sisakhula kakhulukazi kumele si celebrate ukuthi okay sisiyakhula manje soma ngamadoda akusasa stand out wona ubona usifundisile ukuthi soba amadoda akusasa aqothe emphakathini yilokho engijabulelayo kakhulu abanye bathi nyanga kaJuly yanele ukuthi kungakwazi ukuthi kubhekane nezinselele ebhekene nabantu besilisa njengabantu abadila ngazi inkinga and you are on the ground lenyanga ungathi yanele ikona kuphi mhlawumbe ukugenziwa ukuze ngampela ku-addresswe he's touching on amaphuzu abalekile udaba le-health wedokotela obekade khona ekhuluma ngakho ukuthi abantu besilisa bahlaselwa kakhulu umdlavuza wesinye but kusanzima ukuthi baphume bahambe bohlelela lesi sifo ezinye zezinto engicabanga ukuthi zibalekile kakhulu but uma nibheka lenyanga yanele uma nibheka inselele ebhekene nabantu besilisa ayanele sisima inyanga kaJuly ukuthi singakhuluma ngezinto zabantu besilisa ingakho uStand Out Foundation uthi 365 days so focusing nje kuba abantu besilisa ingakho nje imsebenzi wethu nje uStand Out Foundation sifocus kubantu besilisa uma simthola umuntu wesifazana simlahle kodwa nje focus yethu ukuthatha u365 days wensuku zethu esusebenzayo so focus kubantu besilisa ukuze sikwazi ukuthi sibridge igap le esibona ngathi khona kubabukeli bethu bathi bayafisa ukuthi baxhumane nathi Stand Out Foundation nisabalele kangakanani naso sifunda sazo Natal kade veza la umsemthembu ukuthi niyafisa ukuthi kungabe ukuthi iKing Cicwa kuphela but nikwazi ukuthi nisabalale nakwezinye indawo ababukeli bethu bakhona yonke indawo nitholakala kanjani nisabalele kangakanani okay siyatholakala einkundleni zokuxhumana ku Facebook as uStand Out Foundation siphinde sibe nayo i-page lethu lapha ku TikTok Stand Out Foundation inamba yethu sitholakala kuyo yocingo u081 790 1212 and then abalaleli siyasebenza kumasipala bonke base King Cicwayo sesingenelile kancane umasipala waseLembe siyasebenza futhi nakhona so as sikhula into esivimbayo nje ifunding ukuthi sikwazi ukuthi sisabalale mhlawumbe singathola ukulekeleleka kuleyo ngxenye leyo ukuthi sikwazi ukuthi sisabalale nesifundazwe sonke sakaZulu Natal singakujabulela kakhulu in fact South Africa yonke as a whole sibe nama branch across the country Stand Out Foundation adila nje 365 days namadoda and ngicabanga ukuthi usuyasho nababukeli bethu abangafisa ukuthi mhlawumbe basebenzane nani in terms of sponsorship ukuthi nivulelekile la yes sivulelekile kakhulu abantu abafisa ukusixhasa besilekelela ukuthi siqhubhe umsebenzi wethu phambili iyona inamba oyisebenzisayo 081 790 1212 noma ubese page lethu lika Facebook uZandile Mthimkhulu umsunguli lapha futhi abuyena ke umqondisi wayo kenhlangano esebenza ngokugenza inzuzo iStand Out Foundation kanti uTumelo Mhlongo umunye wabafundi kasibekwazi ukuthi bahlomele kakhulu ngaphansi kwayo ke lenhlangano uMrs Phamandla Mthembu naye uyingxenye ekulekeleleni ukuthi ke khanje kuyokhulunywa nabo abantu besilisa besebenza ngaphansi kwayo ke inhlangano lebesikhuluma ngayo usukwini namhlanje wonke nje umyalezo abawudlulisa ukuthi ke akwakhiwe umuntu wesilisa kusukela ke engangoTumelo aze akhule bakholela ukuthi ke lokho kuyolekelela eqiphiseni ke inombolo zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanjalo nabo ke abantwana abancane sifinyelele kona ke amaphethelo aluhlelo bese kutholele lona usukwini namhlanje usibangelo kaChirwa ngihamba nalo lonke ke ithimba leKaizer News Talk asiphinde futhi ke sihlangane ngokuzayo